ngikubonile ke nawe kuyinyanga le yokuthinta ezengqondo wawahambela amabandla wabahambela abantwana endaweni ezihlukahlukene nama stakeholders ahlukene nokufaka ke nabo abantwana njengoba bezobhala bayathinteka ngokomqondo kodwa insuku eseyisele zu4 ungathinja umlayezo wakho Thokozo kuyisikhathi esinzima kakhulu lesi kuma matriculants ngoba njenge society noma umphakathi siyayifaka ipressure eningi ekutheni wenza kanjani ku matric and nezingane zethu zigcina zibona umatric leso sikhathi leso esidictateayo ukuthi uyapi nempilo so izingane zethu ke ziba phansi kwengcindezi kakhulu ukuze zenze kahle ku matric so that zikwazi ukuthi ziphumelele ziqhubeke nempilo so isikhathi esiba very difficult einganeni mentally ngoba ziba under pressure siyafisa ke ukuthi sithe einganeni zethu vele phela kona ukufunda uqale ngoJanuary noma uqale ka grade 11 ngoba into abazoyibhala manje ka grade 11 kufuna nje manje ba focus but bagade ke ukuthi umuntu angafundi overnight angalali ngoba uma ungafunda overnight ungalali uzothi ufike ephepheni vele ulala so kubalekile ke ukuthi indlela izingane ezifunda ngaso ziyipace kahle enza umuntu abe ne timetable yokustudisha aphinde abe ne timetable yokuphumula ngoba uma ngabe uzofunda uyabona Ntokozo kuyakuthi umuntu une span esithize so concentrate uma ngabe abanye abantu kuthiwa umuntu wazi uconcentrate for 45 minutes ebese yaphumula omunye u15 or 30 minutes ebese phinda yabuya uma ngabe uzofunda ungaphumuli ugcina kukhona into oyifundayo kodwa ingangeni but ungaboni wena ukuthi ayingeni so kubalekile ke ukuthi izingane zethu ziyipace indlela engcono yokuyipace ukuthi umuntu abe ne timetable yokuthi leli hour ngifundani ngiphumula 30 minutes leli hour elilandelayo ngifundani ngiphumula 30 minutes ngoba ngaleyo ndlela uba effective na uzovela ufunde nje ukuthi ufunda 3 hours wonke uzoba no 2 hours owufundile kodwa ungakhumbuli lutho into oyifundile so kubalekile ke ukuthi izingane zethu ziyipace zingabi under pressure zifunde kahle kodwa kubalekile futhi ukuthi nathi njengabazali nathi njengama guardians izingane zethu ezibhala umatric kulesi sikhathi samanje sinike ithuba lokufunda ngoba phela noma singathandaza kangakanani uma ingafundanga ingane lapha kwiphepha akuzophuma umthandazo kuyophuma lento akade ifaka uma ngabe engafakanga lutho okusho ukuthi akuphumi lutho so kubalekile ke ukuthi sibanikeze ithuba lokuthi bafunde ba study uma ethi ukhathele udinga ukurelaxa sike understand nalokho ngoba ingqondo iyakhathala sonke sibadala siyayazi ukuthi ingqondo iyakhathala so kufuna sikwazi ukuthi sibanikeze ithuba abantwana bethu lokuthi bafunde sebezothi ke uma sebeqeda ukubhala ama exams okugcina ekupheleni kaNovember usoyezigeza zonke izitsha ageza wonke amabhodo ageza ubonda ageza amafastere kulungile kodwa kwamanje asibanikeze leli thuba.